Sanibonani. Uma kusuke sekuyilesi sikhathi ngifuna ukukhuluma kakhulu nabantu abanezihlobo ejele. Ngabe uboshela ubhuti wakho, umalume wakho, indoda yakho, umyeni wakho. Abanye ke ngiyazi basebasha basanda kugwetshelwa izihlobo zabo kulonyaka. Abakayi bayoyivakashela. Ejele njengoba nazi ukuthi angingeni noma yini lapha ngaphakathi. Into engenayo nje makusuke throughout makusuke during the year kuyaye ngene masuku uzobona abantu ngema weekends nangama holiday kuyaye ngene ugwayi nawo futhi awulethi inqwaba. Ngiyakhumbula nje ncoma ukuthi umuntu eyedwa wayengena wawukwazi ukumphathela ama 200 awu2 kagwayi, awukwazi ukumphathela awu3 kodwa uma ufuna ukumphathela ama 200 awu3 kagwayi wawumfonela lo muntu uba umbize nomngani wakhe beze kuwena uma uzobabona ejele beze kuwena bebabili bese ufike lama 200 awu2 wanika lo bese le 200 eyodwa kube ngathi uyinika lo bazothi mabefika ngaphakathi ebese lo ngoba umngani wakhe phela amnikeza 200 usengene namathathu ke. Ngiyangithanda ukuthi ngikhulume ngezinto ey'ngena ejele ey'balekile, izinto ey'balekile njengoba kuzo December nje amajele kaya ekhipha list maya suke iboshwa ziphethe kahle ayayikhipha list amajele esho ukuthi nazi into ey'ngenayo bese ayikhipha list nje ayinamathisela udongweni ebese iboshwa ke zitshele ihlobo ukuthi nakho kungenayo njengoba kuzo December. Ayayikhipha list amajele ngicanda aseyikhiphile nje noma sazoyikhipha eyinamathisela asuke abaphathi bejele basuke bengenisa izinto engajwayele ukungena njengokudla. Ukudla ejele angena uma uyobona umuntu ejele uyobona umuntu umphathele ukudla lo muntu ufike uhlale naye kuyindawo la ukubonana khona endaweni yama visit udle wena oboshiwe udle mawusutha uyakushiya ukudla awungeni nakho. Kodwa makusuke kungoDecember kuyayivunyelwe kungene ukudla nokunye njengoshukela kuyayivunyelwe kungene nokunye bayibebona abajwayele ukuyobona iziboshwa ngaphakathi. Bese ke ukuthi uma kuDecember lokho kusuke engangeni kuyangeniswa. Abanye ke bayibejahe ukuthi mayiphathela umuntu wakubo izinto ejele ejaha ukuphatha ukudla. Aphatha ukudla kubuningi. Yabo. Aphatha ukudla kubuningi nje usuke efuna ukumjabulisa. Kanti njengoba kusehlobo libalele kanjena nje ukudla osukuphathela umuntu ukudla kuqede mhlambe kuseni beqedele njengenyama nje. Kunensizwa njengoba ngihlale ngisho ukuthi nensizwa ezisuthayo ngaphakathi ejele. Kunensizwa futhi kunabanumzane phela lapha. Kunabanumzane oyawuthola ukuthi bafuyile ngaphandle baneyinkomo banezimbuzi omunye nje bamhlabela imbuzi beyifaka yonke imbuzi iphekiwe bayifaka yonke imbuzi bamlethele lo mbuzi ayidleke wena usuke engezukuyidla yedwa ayidleke nabanye kodwa nje kusuke kwazi ukuthi njoba ingena namhlanje idliwe mhlambe esalayo izodliwa kusasa ekseni endlini mhlambe ephela labo abaphaya kusasa ekseni isiphelileke ngoba izobola ngalokho izobola njoba kusehlobo nje December wethu usuke usehlobo. Izinto ezibaleke kakhulu ongayiphathela umuntu osejele njengamanje number 1 ugwayi noma bekuthiwa kabhemi muna indlela ukumphathela ama 200 awu5 mphathele muna indlela ukumphathela ama 200 awu10 mphathele uzokwenza iplan yena ukuthi uzowafaka kanjani ngoba ngeke avunyelwe ukumukela ama 200 awu10 eyedwa yena umuntu oboshiwe ozokwenza iplan. That's number 1. Number 2 tin stuff
amathini bhotshisi chakalaka nani muna indlela kumphathela amathini awu20 ungamphathela umuntu oboshiwe muna indlela kumphathela amathini awu10 ungamphathela ayalast amathini angithi siyawazi amathini ayalast amathini ngoba kusuke kufuneka into ezolasta lapha. Number 3 amabhiskiti lokho ngamakhekhe lokho ngaboli njengama itsamo lokho ngamakhekhe nje uqinile ngamabhiskiti ukuphathe kube kuningi mhlambe bese kuba ngama noodles nawo futhi waphathe bemaningi ikhona ke indlela ama noodles ke uvele ubilise amanzi bese adleka kalula ebese kuba izinto zetiye ngani zakwethu. Mina nje ngiyakhumbula ukuthi kune coffee engake ngaphathelwa lona uma wengane yami angazi ubani kodwa lalingaka lalingaka leli coffee wangiphathela ngo20 that was 2011 ngise Vryheid 2011 ngise Vryheid ngaze lelo coffee ngaze ngalipha abantu ngo2014 sengizophuma ejele ngizophuma ngonyaka olandelayo ngaze ngalingapheli ngoba aliphuza netiye phela siliphuza njalo kodwa nje izinto zetiye ibalekile mayikhona indlela umphathela icoffee elingaka bese umphathela ushukela wele kushukela uzophela kodwa icoffee njalo phela pheli ebese umphathela nobisi mayikhona nje indlela kodwa phela mayingekho indlela ngeke uyiphathe vele lezo zinto kodwa ikhona imizi emngahle eneinsizwe eziboshiwe ngaphakathi kanjalo futhi bakhona futhi nabafowethu abangaphakathi abashiya izinto ngaphandle abakwazi ukuthi mphathela lokhu nalokhu so ngenzela ukuthi mawusu uyobona umuntu osejele ungaphathi into engeze ukumsiza ngalutho ezomsiza nje namhlanje kuphela ukudla nje ungaqala ukuthi lokhu kudla uzokudla namhlanje nasekuseni sekuphelile vele ngoba uphathe okuningi vele kuzomphoqa ukuthi akudle nabantu ngoba kuzobona kodwa nje lezi zinto esengiyibalile izona zinto ezikwazi ukuqhubha umuntu ngaphakathi ziyasishana esigwebo zimgcine engaqomi ngoba enye into eqomisa iziboshwa indlala ejele nje mukwadla ukudla komuntu wakuphindelela wadla ukudla nje komuntu wakuphindelela ususengozini ngake ngayichaza phambilini le mawuke wadla nje bayebethi kuyakhuluma ukudla kwesiboshwa bayebesho njalo lezi insizwa lezi zithi hayi ukudla kwesiboshwa kuyakhuluma so ilezo zinto nje ongamphathela zona bese ke uma ikhona indlela nogoloko uyamphathela mayikhona indlela uyo show ukuthi ngiyakhumbula nje mina eVryheid kuzoba unyuye uZahara wayezonqamla unyaka wayizo ingoma yakhe yala number 2 sisuka ku2011 singena ku2012 thina nje sakwazi ukufaka sasetshela amqongwana sakwazi ukufaka ugoloko sakwazi ukufaka ugoloko ngaphakathi sasithi kubantu ababezosibona mina nje kwakufika umama wengane yami ngamthengisa amahewu wathenga ugoloko wasethenga amahewu wathulula amashuthi waphuza amahewu wayesefaka ugoloko phakathi wavala niyayazi ki shift manizi iboshwa niyayazi ishift eseshayo kakhulu neshift engaseshi kakhulu awafana amaphoyisa ejele khona ishift njengaseshi vele ayingenani nakho ukudla bese kuba khona ishift eseshanayo equlula uze insizwa ke ziyawazi lawo ma shift mayithi umuntu umphathela ugoloko ungababazi uphathe uyena ozosho ukuthi uwenze kanjani mayithi mphathela ifoni uyiphathe uyena ozosho ukuthi iphathe yenze kanjani mayithi mfakela insangu kuma chips amazimba chips uwafaka uyenze lo uyiphathe basuke bazibona ukuthi le shift ekhona namhlanje iyasesha noma iseshi izinto ezibalekile lezo ongayiphathela umuntu ongaphakathi ngiyayithanda kakhulu ngiyazi abanye abantu bayebengithinte bethi yazi manje ngiyobona umuntu
yini engamphathela yona, yabo. Kodwa ke ngoba amajele awafani kuyaye kube lula ukuthi ucommunicate naye kuqala esho ukuthi hayi ukuthi nokuthi ungakuphatha, ukuthi nokuthi ungakuphatha. Kodwa nje kula majele ala KZN nako maplazini kanje lezi zinto esingiyibalile ingena nje khaqi. Thank you.